Angikwamukeleke mbukeli lezi indaba z1KZNTV uyifondela usamkeliswa kaNgqulunga asikubhekele lezo ehamba phambili namhlanje. Amaphoyisa akhuza ubugebengu Enseleni owasemzumbe uthi sekutola ezantsi kulezisulu kanti ke libonge amavoti ele-NAPF. Amaphoyisa e-SAPS ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo aqhubeke umkhankaso wokuqwashisa umphakathi waseNseleni ngezenzo zodlame lobulili phecelezi GBV, ubugebengu kanye nokusetshenziswa kwesidakamiza njengoba kazandile izigameko ezifuzelezi kule ndawo. Lo mkhankaso ke ubuhlanganisa nesigungu esilwa nobugebengu emphakathini iCPF obubanjelwe ke enkundleni yezemidlalo umzumvukile Enseleni. Indawo yaseNseleni ingezinye kezindawo ezidume kakhulu ngokuba ke isizinda sobugebengu kuhlanganisa ukubulawa kwabantu, ukusetshenziswa kwezidakamizwa nokunye nje okuningi. Amaphoyisa ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo enyakatho nelikaMthaniya aqhubeke umkhankaso wokuqwashisa ngodlame lobulili phecelezi GBV, ubugebengu kanjalo ke nokusetshenziswa kwesidakanyezwa. Ubrigadier Thango ongumphathi wesiteshi samaphoyisa eMpangeni uthi ke ziningi izindlela zokuhlukumeza esikhona nabafuna ukuthi ke umphakathi wazi ngazo ukuze uzokwazi ukuthi ke ubike uma uhlangabezana nazo. Namhlanje njengoba sila Enseleni sine awareness yethu kodwa inhloso yethu awareness yala Enseleni iqondene ne gender based violence. Then ke I gender based violence ihlukene kaningi. Ikhona I gender based violence emotionally, ikhona psychologically, ikhona economically, ikhona sexual. In cases kukhona abareportayo amaphoyisa edlale ngabo noma angafuni ukuthatha icala banelungelo lokufika baze bayofika kuphatha station kumpolice station kumphathi westation bayomreportela ukuthi iphoyisa leusibani bana lifunanga ukungisiza. Ubrigadier Thango uqhubeka uthi ke elakuleli libhekene nenkinga enkulu yabantwana abahlukumeza abanye esikoleni. Lokhu ke akugcine nje ngokuhlukumeza abantwana kuphela kanjalo nothisha kuphinde kuthinte nemphakathi abayakhele. Asifuna ukurula out ibullying yabantwana from ezikoleni and nakhona ikhona la besikade siqiniseka kakhulu khona ukuthi ake sibheke kubantwana besikole nje ubona abantwana besikole kukhona abantwana besikole abarishwe abazali wobhuti wosisi benza lokhu zimkhuba nezingane. Izingane zisatshisa ukuthi zizoshawa ngeke zingareport zihlale kodwa manje kuhlala psychologically kumntwana kungadluli kuyena. Uthola ukuthi umntwana kwesinye isikhathi eseklasini uyabhasta nje uyakhala kungaze ukuthi kwenze njani. Sithi ababe nesibindi ba report akekho umuntu ongaphezulu komthetho. Imeya kamasipala wasemzumbe ogwini oluseningizimu yaKwaZulu-Natal uBonge uthi ke sebekwazile ukusiza abantu abakhele lo masipala abakhahlanyezwe imvula ebihlasele kanye nesikhukhula kulesi sifundazwe. Engxoxweni ke ekhethekile neziko lezindaba uNyuswa uveze ukuthi bakwazile ukuhlinzeka abakhahlamezekile ngezindlu zesikhashana ezibalelwa ngaphezulu kwama-40 kanye nokususa emahholo amabili abanye bebegcinwe ke kuwona okwesikhashana. Muva wokuhlasela izikhukhula ezadicelela phansi izakhiwo nezindawo zokukhosela kwabantu kwaZulu-Natal, umeya wasemzumbe ukhansela uNyuswa uthi bakwazile ukuhlinzeka imindeni engenazindlu ngezindlu zesikhashana. 96 people are staying with their neighbors, relatives, and some are in the municipal halls. Those people will be prioritized during allocation of Wendy houses because they have nowhere to stay. Requisitions of 45 Wendy houses have been made. When we talk of farmer requisitions, that is an SCM process that as a government we need to do prior to the delivery of those Wendy houses. Kanti ukuqinisekisa ezokuphepha kulabo abahlinzeke ezakhiweni zomkhandlu, umasipala uhlinzeke ngonogada bazoqapha ubusuku nemini. To guarantee the safety of those who are accommodated in our facility, those facilities in our halls and Kurumengao, we are providing security as a safety measure. So where there are people, there is a security company that has been appointed to make it a point that those people are safeguarded. Ezindabeni ze-1KZNTV kube uSgananda eMzumbe ogwini. Sisayeke ezitolo siyabuya futhi nazo indaba zethu.
Asiphinde sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba zo-1KZNTV asikhumbuze lezo ehamba phambili. Amaphoyisa akhuza ubugebengu Enseleni owasemzumbe uthi sekutola ezantsi kulezisulu kanti ke libonge amavoti ele-NAPF. Umholi weqembu le-National People's Front Ubugebengu uthi ke nakanjani okhethweni lukazwelonke ngilangonyaka ka-2024 manike kamaqembu abazowabhencisela nqanye okhethweni ke kwazise kabagcini nje ngokwenza izethembiso uma sekuyiwa okhethweni bese bengasifezi. Usomkhanda usho kanje emcimbini wokubonga abavotela leli qembu okhethweni olwedlule obusendaweni yasewuhiyeni Kwanongoma enyakatho yeKwaZulu-Natal. Sakwamukela ke mbukeli we-1KZNTV ohlelweni lakho olukhethekile ke namhlanje ngingusamukeliso kaNqulunga. Namhlanje ke sinaye ubaba Ubugebengu ongumengameli weqembu i-NAPF ekhona khona la Kwanongoma. Njengoba sazi ke namhlanje banomcimbi ke wokubonga nje abavoti ngokuthi babavotelile but ke ukubheka kabanzi nje ngali qembu ukuthi lisungulwe nini kanjani nanokuthi ke libhekephi so bese sikhuluma naye ke nje asichazele kabanzi ngenhlelo zabo beyiqembu. Baba Ubugebengu siyakwamukela ku-1KZNTV. Yeah. Okay, sifisa ukubheka la namhlanje nali qembu NAPF siyalibona namhlanje likhona la Kwanongoma. Mhlawumbe ukusinika umlando nje sibuyele back ukuthi iqembu NAPF lisungulwe nini, lisungulwa kanjani futhi? Si lapha namhlanje sisuka kude. Empeleni ngiye ngizwe nje abanye bethi singamavukane i-NAPF ngamavukane. Ingaba ivukane i-NAPF njengeqembu elisungulwe ngomhla ka-7 July ngo-2018 kodwa abaholi bayo luyizingwevu futhi ngoma kade bona futhi banenhloso ezinhle nabantu ngomphakathi. Silapha esikhona ke ngakho lokho. So ke asihlehli siyaphambili ngoba sinenhloso enhle ngeswe lakithi. Injongo nenhloso ezinkulu zokusunguleka kwe-NAPF zihambisana nokuthi asikholelwa ukushaya itoyitoyi isibhidlizi izakhiwo, asikholelwa ukubulala imigwaqo ne-infrastructure esikhona kodwa sikholelwa ukungena eringini silethe impendulo. Le migwaqo le akungakhuthi le mvula ebikhona nebhubhise isizwe eThekwini. Njengomholi ngiyafisa ukusho ukuthi sengathi leyo mphefumulo elahlekile eThekwini abantu abalahlekelwe bengathobeka amanxeba uNkulunkulu abaduduze bathole indlela yaphambili sekwenzekile konke. NAPF ke sihlosile ukuletha umehluko emphakathini wasemakhaya. Ufuna ukugcizelela lokho. Iyekelelwe isikhathi eside kungekho okhuluma indaba yawo umphakathi wasemakhaya. Uma nje umuntu efuna udumo lwakhe uvele ethi siyosiza emakhaya asho lapha enhlakeni zabezindaba kodwa ngokwenza angenzi. NAPF ke yikho sithe ake sifaka amandla eindaweni zasemakhaya. Sifaka amandla eindaweni zasemadolobheni ezinabantu abaswele kakhulu njengasemalokishini. Isimo ke khona sibi kakhulu bangcono banayo network mhlawumbe ngoba basondelene namadolobha kodwa imigwaqo abanayo kodwa izindlu ezikhona ziyawohloka. Umsebenzi ke abalambile abantu abasemadolobheni eindaweni ezimkhukhu ngiyaxolisa ukusho igama elingathi ngiyahlambalaza kodwa nje baswele ngisho ukuthi abanayo futhi nempilo yokunanelana nokuphilisana njengabantu basemakhaya. Sithena ke asingabi ngabantu abatoyitoya nje bakhuluma into engenzeki, asikhulume sense. Njoba kade ngikhuluma laphana dadewethu ngakhuluma ngezinto esizenzayo singesiyo uhulumeni. Ngabala ngathi sakhidibha lapha kwaMandlakazi endaweni yase ngakwaswela likhona. Kade sihambisa amathangwe ama 5000 liters emphakathini cishe emhlanu. Namhlanje lapha nje basela sizoshiya ithanga u5000 liters. Ukhona uzodeliver ngolwesibili ume kuzosho induna ukuthi bayibeka bese kuba semandleni awu umphakathi wenduna ukuthi bayawathola namanzi kodwa sithi lokho akwanele. Izixazululo zesikhashana lezo sifuna ukuthi abantu basinike ithuba lokusivotela sibanike izixazululo zaphakade
ukudla kubiza kakhulu okungenani abantu basemakhaya banayo indawo yokukhiqiza ukudla baswela umuntu ozosukuma abasiza ukuthi bakhiqize ukudla ukuze bengayi ezitolo ezinkulu bephoqekile beye ngoba beyofuna abangenakho abahluleka ukukhiqiza kuneyindawo nje khona la emakhaya njengalapha koJozini ezihleleke ezikhiqizayo okulinywayo kuzo abantu bayaphila khona NAPF ke sithi ngokubambisana nomphakathi wamakhosi nawo amakhosi uqobo singasengalwenza ushintsho oluphathekayo hayi lwezepolitiki kodwa oluletha ukudla eswini dadwethu isizwe siholwa umholi uma iqembu lingenaye umholi ozophatha umbono noma ngawe lo mbono muhle kodwa ngoba umholi akekho umbono ubonakala I-NFP yahlelwa yishwa lokuthi umholi wayo owayenza kahle alale ngokuthula owayenza kahle emphakathini waficwa ubuthaka bempilo wedlula ke emhlabeni emva kwesikhathi selokhu kwenzeka lokho abukho ubuholi namanje obukhomba indlela into ekhona ukuye enkantolo angikhulumi kabi ngisho into eniyaziyo ukuthi lo useyiselwe enkantolo mhlambe mina njengobheki wakwaGumbi nabaholi engihambisana nabo asiba abantu bomsindo yingakho nje sila asiwagxeki namanye amaqembu aphethe kodwa sithi thina singenzani senza lokho ubizo lwethu lusekwenzeni hayi kubangena umsindo kusho ukuthi ke ukuphuma kwami mangikhuluma ngami ku-NFP sisungule i-NAPF akusikhona ukuthi kunengxabano ne-NFP kodwa kusekuthenini ukugudluka kukamholi we-NFP ngezathu ke zempilo kwenza ukuthi nomunye wathi nguye nomunye wathi nguye nomunye wathi nguye abakwazi ukusentshezelwa abantu lapho kudonswana khona sase sithi ayi ukuze singabi ingcenye yalokhu kudonsana abantu belindile befuna inqubekela phambili asihambe ngendlela umgomo wethu ungizothi uyafana eyifisweni nasempokophelweni yokuletha intuthuko kubantu kodwa umehluko ukwenza lokho thina asilindi uhulumeni ukuthi sikwenze lokho sizenzela thina sifana nesitokofela sishaya imali senza umehluko noma buhamba kancane kanjani kodwa umehluko omili inguna naphakade so ke siyafisa ukuthi ngokuyibonakalisa kwethu ngalokho abantu basinika ithuba angifuni ukuthi basethembe ngoba ukhona osho njalo sithi sifisa basinika ithuba ukuze bazoyisola futhi bathi hawu kanti sihlala sivota nje sivotela ubala kukhona abantu abakwazi ukwenza lento yenzeke ngaphandle komzabalazo ngakho ke ngiyafisa ukucacisa ukuthi abukho ubutha phakathi kwami naphakathi kwethu neqembu le-NFP kodwa kusekuthenini nje asikwazi lokhu silinde esiteshini abantu bekhala bedinga ukulekelela asikhwinqa imkhono sibambe indlela yaphambili siyibambile ke na indlela yaphambili nayi i-NFP siyifisela ukuthi ibe khona iqhubeke nephupho lomholi wayo elihle kodwa nginovalo uma besathatha indlela eziye enkantolo nje kuze kube manje njoba ngikhuluma nawe emsakazi noma ungababuza kukhona obheke enkantolo uyabona nje emsakazi la kusemakhaya kunenhlangano ezisiza nje abantu uma besenkingeni ngoba uyazi sithe uma sisungulwa kwaba ne-COVID kuneyinhlangano angiyipromote kodwa kuneyinhlangano ezingama non-profitable organization ezisiza abantu ziyabasiza emadolobheni zibalethela ama-food parcels la emakhaya la ePetergate abantu ukunika ama-food parcel ngetruck elikhulu kungafunwa membership naskip bakubone nge-NAPF lapha esikhona ku-3 lapha noma ungaphuma ubabuza ukunikeza usizo lwama-food parcel ngoba bengenakudla bevalelwe yi-COVID endlini bakubone nge-NAPF lapha ku-1 Kwanongoma bakubone nge-NAPF njoba ngishilo kunedibha asihulumeni i-NAPF kade sifaka amathangwe emphakathini Petergate manqineni nezinye indawo bakone mina siqu sami nabanye abaholi sinosize silenzayo khona nje umunye okhubazekile ebaqulusini kade simfakela isitokwe impahla yokuthi akwazi ukudayisa ama snacks ibhizinisi lakhe liqhubeke baningi abaholi
nampa osekela sihlalo nampa osihlalo waseGauteng umgazo bayazenza izinto endaweni asilindile uhulumeni eziphathekayo yilokho kokwasungulelwa iNAPF sithi thina isiqubulo sethu proactive hands on solution agenda ileyo nto esiyenzayo sithi thina asiphuthumisa usizo ngaphandle kokhonona lapho esingenza khona nje senza lokho uma futhi uhulumeni lo khona ethandabuza engazenza izinto sizoxoxa nomphakathi sithi umphakathi ayikho into engasehlula sihlangene asilimbe idamu thina ngamapiki ngcono silimbe bayosenzela abantu amandla banawo abantu behlangene ngiyasho ke ngendlela esiphokophelele ngayo ukubona impilo zabantu iguquka sifisa into yenzeke manje hayi ngelinye ilanga akukho ukwenza kahle okudlula lokho esikwenzile komasipala abawu257 abakhona eNingizimu Afrika iNAPF ikumasipala owodwa Kwanongoma ibeka Nkosi asiyisoli futhi ngalokho sizongena kubo bonke futhi abantu bazokwezwa imfudumalo nentokomalo uma ke kwangena iNAPF ngoba siyabenyanya ubugebengu ubusela sikhetha ukulahlekelwa ngokwethu kunokutshontsha izinto zomphakathi siyakwenya asisho ukuthi khona wenza lokho kodwa nje sesibezwile abantu kaNkulunkulu bekhala ngabaholi ukungathembeki ukuyicebisa bona nokuyikhumbula kuqala bengakabakhumbuli bona lokho esimelene nakho ke thina sithi thina isiqubulo sethu sithi abantu phambili yonke into ayenzeke kumuntu ngaphambi kokuba yenzeke kimi mina angibongwe ngengibongwa ngakho ngoba ngenze kahle ilokho esikumele ukube bengumholi oconsa amathe oconsela izikhundla ngabe ngiyimeya nangu ucomrade wethu ngabe uyimeya noma ngabe usomlomo noma ngabe uyiphini lemeya kodwa ngoba asiconsela izikhundla siconsela ukusebenza yingakho sithe abavotelwe ngabantu sihloniphe lenyanga kuthiwa inyanga yenkululeko inyanga yentando yeningi abaningi ke kuleyo ndawo ababone kungcono uqembu X sithi ke thina siyanisiza ke ngokubona kwenu kodwa siyayigeza futhi asifuni lo qembu X uma engenzi kahle bese sibalwa kanye naye thina ekungenzini kahle yingakho sila sizothi sibasekile osibanibani silindele ukuthi nina ke ngishilo mangikhuluma lapha athi sizo emkhandlini wenkosi wasosuthu siye emkhandlini wenkosi yakwaMandlakazi siye emkhandlini wenkosi yakwaNqobusulu sizolalela ukuthi banelisekileni ngalo masipala onathi phakathi uma benganelisekile yini engabanelisile bese sikuthatha konke lokho siprofile nangu ukhansela wethu afika kufake kusomqulu ukuthi cha abantu bafuna lokho futhi bakufuna ngokusheshsha kule minyaka emihlanu akuphume kwenzekile uma kungenzekanga yambili sizocela ukubukeza ukusebenzisana nabo yingakho singafunanga ukuthatha isikhundla ngoba sicabangela abantu sifuna thina ukubongwa ngabantu sifuna abantu bethi awu kwasisiza kuba khona kweNAPF sesibona nobani abebehamba kancane mabesa nentuthuko kithi singumphakathi sebeyagijima bese sibonga ukuthi hayi noma kumuntu engakusho ngomlomo wakhe lokho angasivoteli asinankinga uyosivotela ngelinye ilanga ngeke simkhombe ngesibhamu sithi akasivotela siyolokhu siqhubekile senze okuhle kubantu bakithi ngoba sibafisa ukubabona bekuthakasela ukuba izakhamuzi zaseNingizimu Afrika iyamema imema bonke abantu abasha ababuka ukuthi bona abanakiwe uhulumeni ukuthi cha abangasehluleli siNAPF ngamaphutha kahulumeni ukuthi mnyama uhulumeni ophethe akusho ukuthi uyiNAPF abanike thina ithuba thina okwethu yithuba abasinike ithuba siyobenzela abaphume bonke uma inhlangano ebhekelela ukhetho ivula ukubhalisa bayobhalisa bafike basivotele bahluka yazi isinqumo esinzima ngifuna kuzwakale lapha emsakazo sinqume thina ukungaxhaswa izinhlangano zabamhlophe noma abantu abamhlophe ngoba sikufundile umoyeni wethu ukuthi ababephethe kudala manje sebevele bexhasela amaqembu amancane bazi ukuthi uma ethola amavoti azobuyisa izihlalo kubo bephathi beqhubeke naleya nkinga abebevele benayo sikhetha ukungaxhaswa umuntu kodwa sinxusa umphakathi ukuba awungene uthatha imembership kuyethu ngama 10 rand sichaswe yiwo bese besiduba ngevoti iminyaka nje emihlanu
babone ihlazi iParliament laseNingizimu Afrika msakazi. Amaqembu onke anama-manifesto adingwa yithi sonke. Kodwa angena laphana seyakhomba akasayikhulumi yonke lento ade ikhuluma kithi okutshengisa ukuthi iNingizimu Afrika isenkingeni idinga umholi ozoyitakula. Uyabona nje mina njengomholi we-NAPF anginandaba nokugadwa, anginandaba nokuhamba ngemonto efence, nginendaba ngohamba ngemonto ephilayo ezongifikisa lapho engiyakhona ngoba iyo lento edala ukuba abaholi babe nenkohlakalo. Bayifaka ingcindezi yokufuna imoto zamamiliyoni, bayifaka ingcindezi yokufuna ukuhlala emzini elengolwandle bese behlo. Inkinga nje abaholi abaningi abakhona bazalwa eindaweni zasemakhaya. Kodwa ngeke umholi ohlala emakhaya wonke mayisesesikhundleni uhamba edolobheni ayohlala khona abuye lapha esezoba yicelebrity nje. Asiwadinga ama celebrity ku NAPF, sidinga izisebenzi zomphakathi eziyithobileyo. Ngiyagcina ke mangabe sesisegcineni ngelithi iNAPF ngokuyithoba iyababonga abavoti abayivotele. iNAPF ngokuyithoba iyabanxusa abavoti abangayivotelanga ukube nkalo zonke zaseNingizimu Afrika uyesu 2024 abasiniki ithuba bese besehlulela ngethuba basinike lona. Ofakazi kuzoba abantu bala Kwanongoma singaphethe sibambisene nesibambisene nabo ngoba sizobashiya basemahhovisi nje bona bajika nezitulo njoba silapha nje thina. Masiphuma la ngiyakutshena dadewethu siyaphuma siya kwenye umphakathi siyokwenza umehluko, siyaphuma siya komunye umphakathi siyokwenza umehluko. Noma ungaya ku-audit ngeke uthole imali esinikwa yona umuntu ongaziwa, siyayihlanganisela nje siye phambili ngoba inhliziyo nothando lwethu lusemphakathini. Isifiso sethu msakazi, i-membership yethu kufika ku-2024 besiyifisa ukuyibona ihamba idlula ku-100,000. Kodwa abantu bahlwempu, angifuni ukuqamba amanga, akekho umuntu ongakhipha u10 rand athathe ubulungu engenasi isinqo. Siyakuqonda lokho. Sithi ke thina noma ngaba akalithathile ikhadi lethu, kodwa siyafisa ukuthi asinikeze ithuba ngesikhathi sokuvota ukuze simsebenzele. Ikhona inhlelo zethu ze-membership drive zokuthi abantu sibavukuze bayithathe, kodwa abantu bayayithanda iNAPF, kodwa iqiniso esibhekene nalo esitsheniswe lonke kulomabona kude wakho lithi akekho umuntu ongathatha u10 rand athathe ubulungu benhlangano engenasi isinqo. Yilokho ke sikuqondayo njenge-NAPF. Yikho sithi noma ngabe bayabuthatha ubulungu siyobonga, kodwa noma babuthatha abangayeki ilungelo lokuthi basinike ithuba ngokusivotela. Mbukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe asihlangane ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.